Angazi ukuthi yini engayithengela intombazane na-16. Isipho-ke lesi okwakusikagogo esiphathiswe ngekhali zamantongo. Ngiyabonga. Ayisanibona gogo, sengisayinile i-contract. Ngizobuye-ke sengikuthengela igrosa inyanga zonke ebese ngikufakela no-5,000. Kuzofika umlisa la, yabo, la muntu unamandla onke ukuthi ashintshe iy'mpilo zami. Sinomzala, wemzala, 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 lalela. Wangithembisa mzala wathi uzobe ukhona, sakhuluma sathi past 5. Buka ukuthi isikhathini, mzala. Manayo mfo wami. Uphi lo mnumzane nisebenza ndawonye? Naye-ke lowo muntu omuhle usewathatha inhliziyo yami. Mfo wami. Ayidume kanje mayizohamba. Ntenga, Duma, Mthombeni, lwandle kaluwelo luwelwa izinkonjane kuphela ngoba zona indiza phezulu. Nongolozo waphekwa netshe, wavuthwa lona kuqala. Nangu umntwana wenu lapha, Ntandokazi. Muhle, mhlophe njengehlabathi zolwandle. Uzalwa usandla senkosi, oseceleni kwami la. Khona ngisho nosabelo lapha inkunzimalanga lapha, indodana kadadewethu uThobile. Bontenga, siyabonga ngokumvikela yonke leminyaka umntwana. Kuthe noma eselahlekile nakwazi nina ukuthi nimboze ngengubo yenu yokuvikela. Uyihloniphile. Walalela zonke iyalo zasekhaya. Akavumanga ukudukiswa yizwe nezilingo zalo. Sibika lo mcimbi lo ngomhlonyane. Sicela inhlanhla, izibusiso. Konke kuhambe kahle, phethe kahle. Niqhubeke nihamba naye. Qhubeke nimvikele. Niphebeze bonke omoya baba abantunguza emkhathini. Phebeze ngisho nabantu abaney'nhliziyo ney'nhloso ezimbi bengagxamalazeli indlela yakhe. Akhule uNtandokazi abe ngowesifazane, indodakazi lomndeni ozoyiqhenya uzedle ngaye. Thombela, Duma. Vumani emva kwami-ke nonke. Ndenga. Thombeni. Thombeni. Duma. Duma. Lwandle. Lwandle. Nongoloza. Nongoloza. Hayi ke. Bavumile ngempela abaphansi. Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Ngiyabonga kakhulu Simakade. Ngiyabonga ngaleli thuba leli ongiphe lona. Alandele bani? Ubungalinikeza nanoma ubani baba. Kepha ukhethe mina. Ngiyabonga. Uyazi baba ukuthi ngiqhamuka kephi? Uyangazi lapha engiphuma khona. Uyazi ukuthi ngisho nasendaweni bengiyinhlekisa mina endaweni. Kepha wena baba wangitakula. Wangibeka lapha engikhona namhlanje. Namhlanje ke ngiyahamba futhi ngizocela wena nje ukuthi ungihole njalo ngiphume nawe njengoba ngizophuma nje. Uma sekufika futhi phambili kufike kube wuwe ufike kuqala, ufike ungendlalele kahle indlela yami, ungihlelele konke. Ngiyacela ukuthi ngibe nenhlonipho, ngibe nokuzithoba ebese ngiyazethemba. Egameni likaJesu Jesu. Amen. Hayi, sekuyisikhathi. Yiyo ke le. Hey, nikhamiseleni la. Buyelani endlini. Hey, Thokoza, hamba uyocanda inkukhu. Webhuti uqaphele bangayipheli ley'tulo lezi la. Sabelo. Okay, I'm almost done. Ke tlo kgopela gore o mpulele matlho a gago ka pela ge. Aa, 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 nano. Kopo ntirele favor ne, se ka lla because o tlo senya mmereko wa ka o mongata-ngata o ko dirile mo facing ya gago ne. Don't cry. Yazi ngikholo ukuthi imina ngempela lona uSithabile Ngubane. Intombazana yaseNquthu. Yhu, ephekayo. Hayi ntombazana umuhle, uyababa ushisa bhe. Uwu-Eskom nje with no load shedding. Hey, cishe nabantu baseNquthu ngeke basangibona mase nginje. Ngiyakutshela impela. Now I think I can officially say welcome to the world of glitz and glam ntombazana. Oh, and speaking of, ama-celebrity guests wakho sewaphekileyo. Sebefikile? Eh, sebekhona. Okay, mphe monage. Ga re ye ge, my love. Awuthi kancane. Thani kwenzela kuyakuhlula le nto. Thani ngenza uyakuhlula nje. Yenzeni le nto? Ngi-right Manje ulahlelani le? Angike ngiyakutshela ukuthi ngi-right. Ungisizelana, ngizangicela Yini inkinga usizo. Ntokozo? Ufuna ngize ngithini anti kwena? Angithi ngasho ukuthi angenzanga ngamabomu. Ufuna ngize ngithini? Mzala nginendaba nento oyishoyo. Yabo into oyishoyo angathi wayitshela umuntu onendaba mina nginendaba nento oyishoyo. Yini ethi mana ngikhuluma nawe yini etefelayo? Ngoba phela singamfonela ipromoter lehlelo omunye umhlangano. Yini inkinga indaba Sifonele ipromoter sithini-ke mzala? Ngitshela ukuthi mina ubusabhizi nebele ngiyaxolisa-ke. Ubesabhizi nebele. Kanti ubuhleli naye vele. Ukhuluma ngebele Ubuhleli nentombi akayinayo ongalazi. ibele. Wena uphathisa komuntu osimama wena uyatefa wena inkinga yakho. Wena kanjani? Uyatefa. Mzala, Uyatefa. Lento isengalungiseka lento. Wena vele wena ucabanga kanjani ngoba awuyiboni ngeso lami. Mina mzala bengiqala ngqa empilweni yami yeso ukuthi izinto zingilungele mzala. Mina ngifana Uhlulwa yithi iqhubeke pho izinto. Ngizolungisa kanjani mzala? Ngizolungisa kanjani? Sifonela ipromoter sihlele omunye umhlangano, ibuye ipromoter silungise Mzala, mina izinto. ngizamile mzala lalela mina ngicabangelile yeso. Mina ngiba Ucabangelani? wenu mina mzala. Ucabangelani? Mina bengingayenza lento mzala yeso. Ngafike ngicabangele ngathi yazi angibe umfowenu kuwena ngikuthathe nami ngikutakule ngoba ngiyakubona ukuthi lento yomculo iyakuhlula isitakile uyakuhlula umculo. Ngacabangela ngathi ngahamba nawe. Imsela ugadele ukhuluma ngayo yezo. Uzoxolisela kuwena usho ngiyakusaba wena yezo. Yabo uma uyitshela ukuthi la eGoli kusebenza njengale eNquthu uzovele ufone nje kulungele noma inini. Futhi ngempela usasangana usahlanya la ekhanda lakho. Futhi usahlanya. Ayijayela yona. Ngiyakukhuza nje. Hey. Umhlola muni lona uhlola la. Nifuna sigubuzele ife lemnyama emzini kababa. Uthi lo malume uthi mina ngiyahlanya. Hey, ngithe thula wena. Thula, thula nonke. So, wena lo uSithabile Ngubane wodumo. Oh, uyena impela nenqotho. Mina nguChef Benny Masekwameni. Ubaba Masekwameni, ngikwazi kahle impela ngikwazi kahle. Ngijabulela ukwazi. Ngiyajabula nami ukwazi. Yazi kodwa nje bekufanele uwine. Phela sonke ekhaya besihamba nawe all the way. Hayi bona manga wena ngempela. Mina nomndeni wami besivota every hour. Ngize ngatshela nabangani bami bama-artist ukuthi hey kumele nimvotele uSitha. Hawu, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu baba, kusho lukhulu lokho kumina, ngiyabonga. Ngicela ukukutshela-ke, sisi wami, ukuthi unesiphiwo and uMzansi wonke ubonile ukuthi hhayi, ungqo ngempela. Dumela. O hantle? Kahle. Ke a phela, wena? O hantle? Ah, ngikahle, senda sami, wena? E le hore o bewa keng mona? Ke nahana hore o tla bo le hae jwanong, o lokisa taba tsa hao tsa mohlanyana. Ya, eyi. Sivele saxabana noNtokozo la. Eng? Sixabanile, ngithi khumbula nkathi sihambe siyobona uMasisi noCela empunzini, siyodla lapha ndawonye. Kumele hlangane nepromoter ngalelo langa lelo, ezivulela amathuba angaphumelela-ke. Bathong. Re qhabanetse date. Na rato la ka, hobane o ne a sa njwetse hore na o na le ntho e bohlokwa tjena. Na re tla emisa date ena kaofela, Sabelo? Moza la. Ngeke into bese postpone la. Ufenda nje uyahamba. Hamba nje la letsa ke. Rato la ka, mara bona ke a rata ho kopana le ausi wa hao. Ke ratile ho bona kgaitsedi ya hao. Ke ratile le ho bona monna wa hae. Empa mosebetsi o bohlokwa, Sabelo. Kodwa ngiyavuma-ke, mhlampe ngibe nalo iphutha lokuthi ngingambikeli noma ngingaphumeleli. Kodwa lezi zinto bezisho ngami bengamele zayikhuluma. Ufande uthathe lapha, athathe izinto azi kahle ukuthi ziwubuhlungu lapha empilweni yami, azokhuluma ngazo, azongibiza ngohle. Dintho tse jwang? O bua kang? Hayi, usho izinto nje umuntu azama ukudlula kuzona, azama ukuyishiya ngemuva, umnyama ngeke ngadlula kubona. Sengidala ngapho manje. No, ke a utlwa hore na o reng. Empa le ha o le jwalo, o tlamehile o lokise dintho pakeng tsa lona, Sabelo. Hayi, sena sami ngikhuluma iqiniso. Mina nje akinalo itaba mina ukuthi abantu O tlamehile, o tlamehile o di lokise. Sena sami. Ha ke batle hore batho ba nahane hore o so o qadile, o fetohile. E ka baka la ka. Ba tla nahana ko kenya moya o mobe, Sabelo. Ke a o kopa, rato la ka, to. Lokisa dintho. Ha ke batle ba nzonde. Sena sami, ngiyafuna ukuphikisa, ngiyafuna ukudina kwami ngiqhubeke nakho, kodwa njalo uma ukhuluma uhlezi ukhuluma into ewenzayo ngiqonda. Ke a kgolwa he le nna nka nne ka qala jwanong ka beya manana a ka hore na o nkolota bokae, hobane session ena ya tura ena. Awu, usuyangikhokhisa. Ya tura, e tura hampe. Yazini-ke mkhokhisi. Shuthi nami kumele ngiqale ngikukhokhise ukuthi ngiyakushiya kithi. Yabo leyo nto. Vele emotweni sihambe ngokushiya. I'm talking to Nomsa about that. Okay. Okay. Okay, cool. All right, let's get the show ready then. All right. Ah, Benzi. Yo. How you doing, my brother? I'm good, man. Good to see you. Good to see you. Good to have you back again. We've met a beautiful star. Indeed. All the way from Engels. Yeah. Yeah. How you feeling? Right. All right. Okay, cool. Tswana nje kakhulu kodwa. Okay, you're gonna kill this, right? Cool. So what we're gonna be doing today is that you're gonna start here, right? Hi, my name is Tabi Langomana from Nquthu, and you're walking all the way to this position right here. Okay? Yeah. All right, cool. Got it? Okay, cool. Just relax, have fun, show some liveliness. Okay, cool. Let's go, guys. All right, thank you. Thank you very much, guys. Stand by to roll, please. You can sit down, sir. All right. Roll camera, roll sound. Sound speed. Thank you. Right. In three, two, one, and action. Sanibonani Mzansi, igama lami nguSithabile Ngubane, intokazi yaseNquthu. Cut. Cut. Okay, let's go again. Right. Back to one star. Back to one. Thank you. Right. Are you good, ma'am? Yes. Right. Back to one. Okay, you ready? Thank you. Shooting call. Ready in three, two, one, and action. Sanibonani Mzansi, igama lami nguSithabile Ngubane, intokazi yaseNquthu. Cut. Ngiyaxolisa nkosi yami, ngiyaxolisa. Bengipracticela, ngazi kwenzakalani ngami. Don't apologize, just get it right, please. It's not rocket science. You don't need matric for this. Mr. Penny, khuluma nawe. Sitha. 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 Bheka mina. You've got this. Khohlwa ilama camera nama lights. Pretending ngathi yimi nawe siyazixoxela nje, yabo? Yeah? So breathe in. Okay. Ubabonisa ukuthi ubani. Okay? Sharp. Right. Thank you. One more time, guys. One more time. That's right, ma'am. Back to one, please. Thank you. Right. 3, 2, 1, and action. Cut! Ah, cut it. What are we doing? Thomas! Let me call. Call Thomas, please. Liyaphuzwa netiye, hayi bo. UZanele Dlala mfethu ngicela amakhekhe, ya. uthathe impuphu lapha endlini. Ugcwalise la. Alambile amakhehla phela Zanele. Hawu. Nazo-ke. Yeyi phela-ke umalume wethu Hey mshana, mshana, insizwa zengane asambe. Asambe, asambe, asambe mshana, asambe. Hamba naye, Asambe hamba mshana. naye, hamba naye. We ma. All right. Hawu bafo. Ubize ngomqombothi namhlanje lo. Lalela ke bhuti, yabona ke imbuzi mizala ngicela nje ukuthi ngiyibambele ngoba vele ayicebe lentokazi yami la. Umthetho lo. Hey, bengisanixoxela. Yabona ufanyana, hayi nesandla esibi ngempela. Ngoba ubethi njalo uma ngabe ihlatshwe uyena imbuzi. Wonke umuntu odlele yona uyakhishwa isisu. Bayoqina endlini enayo. Yabona ke akadingeki lo la kwapha la sohuda sonke la. Awungeke. Hayi hayi. Mthombeni, alongibona ngegojwa lakho. Hawu. Ukuhlinza ngizoyibambela ngezami, thina singoduma phela. Singayenhla. Bamba lapha. Iblephuzi lelo. Mnika lephuzi bakwethu. Qonda kuyo manje. Sabelo, yes okuhlula. Woza woza mshana bamba ithamo lapho uqinisa ngempela lapho he. Qinisa kakhulu mshana, qinisa kakhulu. Mntwana. Man's wealth can bring bad luck. This twin really went proper mad. What? Amawele way I do it. Hashtag Team Bubul. Shona malanga ekhaya ubheke thina. Sandla senkosi, mane wahamba nje ngempela simazi uphela. Emnyanyeni umntwana loya mara uzibonile ukuthi wenzeni? Athi ngiyi-victim wena lapha ijangba ngithi chaphulula la. Bayidlala ngama-thina shots, badanse kwaqhuba i-cops.